exercise usonitshengisa yona manje ukuthi sishaya kanjani isisu akunzima mosekhaya udlala umata mokuthi awukho ekhaya monendawo eclean ungaya nje sondela nathi siye phansi. Go 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 asinyuke kancane 1 down 1 down kama plunges asambe bamaphisa it's 1 down other side 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 other side 1 2 3 4 5 6 7 8 9 and 10 30 seconds break.